uKhanyisani TV. Ngithi ngibonge ngininikeze uhambo lwami. Ngihambile kule ndlela yabogogo nabomkhulu, kodwa bekunzima ngize ngiyofika kumkhulu uKhanyisani TV. Ngisho ukuthi kukhona la ngingafumana usizo khona. Ngiyanicela nonke la nikhona ukuthi nisondele nani bantwana bamadlozi. Kunzima. Ninga-give up, nisondele nizothola usizo ngaso sonke isikhathi. Ngikule number 073 3402 789. Bekunzima kakhulu ehambeni lami ukufika kuye. Bengahambi nganamanyawo. Kunzima nokuphakamisa inyawo. Kodwa-ke uye wanginceda umkhulu. Ngaze ngakwazi ukuhamba-ke. Mangilokhu ngingena ngiphuma ngidla amakhamba wami. Ngidla konke okufuneke ngikudle. Ngithi mangibuyela kwesibili yaba manje into zilungile zonke. Uma ngisho njalo ngithi akukhanye kini nonke nize nizodinga usizo abalidingayo baze bazolithola. Likhona abantwana bedlozi. Bese ngizibeke njengomuntu osengasekho, kodwa manje ngiphakamile, ngiyahamba kule ndlela yabogogo nabomkhulu. Ukukhanya kukhona, zonke izinto zihamba kahle. Sondelani-ke, sondelani abadinga usizo. Ngilapho kule nombolo enginikeze yona. Mani ngifuna-ke nizangithola kuyo, sikwazi ukusiza nani ngoba manje le ndlela ayinamnikazi. Uma ufuna usizo nje ngena sibone ukuthi sikwenzani mntana edlozi, ngoba manje siyazenza zonke kodwa kula singafiki khona. Ngiyacela-ke uma ukhathazeka, ukhathazwa yidlozi, ngoba manje ngaso sonke isikhathi siyaliziba, kodwa umsebenzi omkhulu uvela kilo. Ngicela ukuthi ninga-give up, nisondele. Bonke abadinga usizo sizaninikeza-ke usizo kuleyo nombolo. Ngiyabonga amakhehla, ngiyabonga abantu abadala, ngiyabonga amakhosi amakhulu. Imiloyo-ke nhlapo, isigekethe sakamathole. Ngiyabonga.